Singakwazi ukuthi sibuye sibe So late. khona. Yes. Ngabe ngiyamazi? No, awumazi. Futhi isidingo sokuthi umazi asikho. Hayi, angazi-ke kodwa mina bengiyimisele ukuthi senzele ingane ukuthi ingane ikhule ngaphansi kwabazali bobabili. Kwakufanele lokho ukucabanga before uqhumisa ikhondomu. Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi naku-Black Fair khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke njengoba ubhuti wami ngivakashele, kusho kona lokho ukuthi ukhona lo muntu amthandayo kakhulu osasenhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde babuyelana naye. Kodwa-ke uzokwasilandise kabanzi asichazele la bahlangana khona, la baxabana khona, la baze ba-decide khona nje ukuthi no siyahlukana. Kodwa-ke mhlambe shuthi ubhuti ubuye washintsha umqondo ngoba nangu sila ufisa futhi ukuphinde abuyelane nesithandwa sakhe. So-ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ubhuti wabayisibongo? NgoNdlovu. Ndlovu. Yebo. Alright, ubuya kuphi ukuhlala? Ngisenyelwe Westridge. Ukhulele khona? Yebo. Oh, okay. So, ngicela ungichazele nje kabanzi ngomuntu lo ofisa ukubuyelana naye ukuthi nani kade nihlangane kuphi, kumuphi unyaka futhi nani kade nihlangane kanjani? UNondu sihlangane naye 3 years back besebenza ama-Spa hlale lindelane. Okay. So sathandana sesino 3 years nje sithandana. So mina bengifuna ingane nengayifuni. Yebo. So nami kwahamba isikhathi ngaze ngabona ukuthi hayi ingane ngiyayidinga iminyaka iyahamba cause akunayo ingane. And apha ngibhoboza icondom shuthi wamitha uNondu. Mayimitha uNondu thatha ingane uzoyidaxaza ekhaya. Uthi yena ingane akayifuni ngiyambambezela kunezinto asafuna ukuzenza empilweni. Yo. Mhlambe okay, ngiya-understand ukuthi unezinto eziningi asafisa ukuzenza empilweni. Okay, ngiyakuzwa lokho. Kodwa ke sekuze kwaba nethuba lokuthi okay nangu umntwana usefikile. Mhlambe yini le engake sibaleke okudlula umntwana le esefisa ukuyenza empilweni? Angimazi ngoba phela ukufunda ufundile angazi ukuthi yini inkinga yakho. Ngokubuka kwami ngicathi mhlambe uthando lona lusengekho noma vele sithandana kusukela kwasekuqaleni lalivele lingekho. Mhlawumbe kwayivele nenhloso. Usaqala ukumbona uye wathi khona umunye umuntu athandana naye noma uye watshela ukuthi umfice e-single? Kuyena ngimina ubethe akanamuntu. And mawusuhleli naye kwi-relationship ubona ukuthi hayi shuthi akukho umuntu ngempela. Khona ngisho ukuthi kunyaka wesibili kuminyaka u2 esithandanile bengisho ukuthi bengekho umuntu kodwa kulo ogcina nje hayi awubonanga kahle umuntu engasamqondi nje ya. Ubani umuntu wakubo mhlambe ubumazi ubukhulumisana naye noma ubuseduze naye noma ubune number yakhe ukwazi ukuxhumana naye? Ukhona usisi wakhe kuthuza inhle kodwa manje uhlala emakhaya eMtuba besikhuluma nje over the phone angaze ngibone nam face to face. Oh, okay. Okungenzeka futhi ukuthi njengoba semakhaya akayazi impilo kaNondu njengoba ela eThekwini. Yeah, okungenzeka cause all the time masiba nenkinga noNondube ngithi mangikhuluma naye uthola ukuthi ezinye izinto akazazi uzothi usazokhuluma noNondu okunye uNondu uyakuphika. Oh, okay. Wena ngaleso sikhathi ke nje mangase ngicheck bekhona la bekade usebenza khona. Mhlambe umnakekela njengomuntu wakho. Ngike ngasebenza before but mina sesithandana naye benginenkinga eziningi yabo so umsebenzi ngivele ngawukhansela ngagcina ngingasebenzi imanga ngibuyele emsebenzini manje. Kodwa nje ngeke ngathi ukumancane emsebenzini. So mekuthi wabuyisa ingane wafike wayishiya kuwena boyiphilisa kanjani ingane bekade usamile emsebenzini? Bewenza kanjani? Ekhaya ngihlala kahle ngisahlala under umzali ngihlala ekhaya nje so ekhaya si right ingane ngihlala nosisi bebeyinakekela uma ubeyenzela yonke into. Okay, and ubengakhalazi ngalutho ma? No. Yena bethokozela umzukulu nje. Yeah, ngoba ingane yasekhaya futhi iyafana nami yabo inenzo ebinoma so okay. Ukuthi yasekhaya banankinga nayo. So njengoba ula ngiyazi vele ukuthi le show le i-Love Back and njengoba ula ufuna ukubuyelana nomuntu wakho obokade umthanda. Ngiyakuzwa lokho ukuthi ufuna ukubuyelana ngesimanga ukuthi uyamthanda but yiphi enye into nje especial kakhulu ngaye enhlizweni yakho eyenza ukuthi iqhubele phambili mawusacabanga indaba ukuthi ufuna ukubuyelana naye? Ukuthi ukumthanda vele ngamthanda ngiqala ukumbona nje because same day ngiqala ukumbona wayishaya ithili kaSpa ngathi ngiqala nje ngimbona ngishaya ithili ngacela inamba same time kuyena same day sakhuluma naye so vele ngamthanda ngiqala ukumbona nje ubona kwami yena nje
ngavele nje inhliziyo yagijima ngamandla, igazi lagijima ngamandla. So nanokuthi ke egcineni sinanengane, angifuni ingane ekhule ngaphandle kwabazali bobabili. Njengamanje ingane kumina isekhaya yena akayibona kanendaba naye. Uthe senesikhathi singana nahlukana? Sinezinyanga mhlambe ezintathu bese no 3 sithandane. Awucabanga ukuthi mhlambe ukukhona sekhona empilweni yakhe? Ngingasho kanjalo ukuthi mhlambe ukhona ngoba njengoba ngisho ukuthi kulonyaka lo ogcina bese kuvele ngingasaboni kahle. Okay. Kodwa ngeke ngazi. Wena ke esayidini lakho mangasathi uNondu yabona njengoba ngangishilo nje ukuthi angisafuni ukuba nawe ingoba ngangikuqondile lokho kwangelona iphutha le ngangilisho namanje ngisashite yodwa angifuni ukuba nawe. So wena kusuka lapho uzobusuwenza njani? Mhlawumbe uzomyekela athi uyopholisa ikhanda noma usazomxina noma uzobusuyamduba nje umnyeke aqhubeke nempilo yakhe nawe uqhubeke nempilo yakho? Mina njengoba ngisho ukuthi engikufunayo ngifuna ebe khona empilweni yengane of which nami ngisamthanda. Okay. So ngimisele ngaye kakhulu ukuthi mina naye sibe. So uzolokhu umlandelela. Ngingagcina kwenzeke njalo. Hayi unesineke insizwa. No ngiyakuzwa. So sixhumanileke noNondu and ukhona la e-studio. Angazi noma ngamlanda yini ukuze uzokwazi uzikhulumela wena ubuso nobuso. Hayi ngingamlanda sisi. Kodwa ke mangahambi kahle ungabusulahle ithemba. Amalanga awafani, usangabuza mina ngana ngesinye isikhathi. Kodwa hayi ukuthi inhliziyo manje uyibeke ekhalibhothini uyayijalisa noma ungaphathi kabi mekukuthi akavuma. Kodwa mekukuthi uyobuvumile kube kwinhlanhla yakho uzumphathe kahle. Okay. Thi ngimlande ke. Okay. Casilandela. Siphinde sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke usizuvumile ukuthi ashjoin noma ngabe kuthiwa engazi ukuthi ubizoba. So asazi noma uzokuthokozela umbona noma angiyazi ukuthokozela na. Nanokuthi ke lento esihamba ngayo la ekhaya izophumelela noma cha. So ke asike sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo sawubona, ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Umabalo uhleli naye? Makhawula. Khawule. Ubuya kuphi? Emkhomazi eDododo. Oh okay. Uyamazi ubhuti? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Sike sathandana naye baba wengane. Oh okay. Mhlawumbe ngabe uyakuthokozela nje ukumbona nje. Ukumbona manje. Angikho happy nje ukumbona because angazi ukuthi why ngila naye. Okay. So njengoba ula uzokuchazela yena ukuthi ubizelwe. Cela nje ukuthi unikeze isikhathi sakho umlalele ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Okay. Ngiyabonga. Sesikhulumisa naye. Mangane yaphila. Ngiyaphila wena njalo. Ngiyaphila. Mina ebengifuna ukusho ngibangizela kwi-Black Life TV ukuthi bengifuna ukuthi sibuyelane sikwazi ukukhulisa ingane sobabili. And bengiyimisele ngokuthi mina ngihambisa amalobolo kuyini ngenza yonke into ngendlela kumele ngenze ngayo njengoba kwengane ngihlawula ingane yonke leyo nto. Manje mangikufonela ubuye ungayibambi incingo, ubuye ubambe mawukhuluma ngiyakufonela ngaso sonke isikhathi semsindweni. Manje ngaloko ngitshela bona ufisa ngenze njani? Angazi mina ngifisa ukwenza into eqondile for ingane. Nawe futhi ngikwenza into eqondile njengoba ngikwazi ukuthi sesifike kwesigaba sokuthi ngimithise. Mina ngimisela ukuthi sishade nawe. Ngakhona uzongimithisa ngimithisa kanjani? Akuchaze nje. Awu nawe uyalazi iqiniso baqhume khona. Hawu, uyayiqhumela noma iqiniso wena? Ngayibhoboza kabili kathathu kodwa iqiniswa ngamina yayiqhumela. Kanjani because ngangikutshelile ukuthi mina ngisanezinto engizenzayo empilweni. Ngisafunda mina, ngisafuna ukuqhubeka nempilo wena uzongibambezela ngengane. Ngangikutshelile ukuthi angidingi ingane. Ingane yake yabambezela abani ngoba phela ungafundi khona ingane angithi njengamanje sekhaya ingane ayihleli nawe. Mina yayiwabulala amaphupho ngoba ngangaplananga ukuthi ngibe nengane. Namanje ngakaplani ukuthi ngibe nengane. Ingane nje ubisekhaya ihlala ekhaya ungakwazi ukuza kumina emzini wakho uma sesishadile uqhubeke ukwazi ukufunda. Kuzobe uvimbezeleka kephi emfundweni lapho. Ingoba wenza into esingavumelananga nayo. Kodwa mina ngesikhathi ngikutshela ukuthi ngiyayidinga ingane nawe ukhulile. Mina ngakutshela nami ukuthi angidinga ngithi nami ngakutshela ngidinga ingane. Uzoyidinga nini mangayidingi manje? Angakabe ready. Mina manje angakafiki la ngifuna ukufika khona.
Yabona mhlazane ngafika la ngifuna ukufika khona. Then I will be ready for ukuthi ngibe nomntwana. For now nje angakabi. Ngenhlanhla ke anganoma ngisenhlanhla noma ibhadi wena ke wakwazi ukuthi ungisele ukuze ngithole lo mntwana engimtholayo. Manje nje bese khona ke ingane uthini ngayo. Angihlangana. Angithi yakho efuna wena. Mina ngihlangana. Hey amnawe wathi Ungangibali mina. Yabo nje bangingezi ngane ukuzoyibheka nje ngoba isikhathi anginaso. Nezinto zami ngibhizi kabi empilweni, ngibhizi nje. Ngalolu hlobo lokuthi anginaso isikhathi. Njengoba ngikutshela ngifune ingane ngangayifuni. So wena ukusa kwakho ke kada ingane yakho. Ngicela ukubuza kule minyaka nje obade sithandana khona umunye umuntu ade umbone eceleni. No. Hayi ukuthi uyangisondisa mina indlela usukhuluma ngayo indlela owenza ngayo. No. Ukuthi usungathatha ingane uvela usuke uyoyitshinga. Angitshinganga. Ngayiletha kubaba wayo lo wayeyifuna ngithi. Kodwa phela nawe yakhe ingane kumele uqhamuke uzoyibheka. Oh inkinga yakho washa ukuthi wena kahle kahle awukwazi ukumitha. Fanele kube mina engikumithelanga ngoba ufuna ingane. Ngebhadi ke wena fanele ubonge ukuthi angikhiphanga leyo ngane ngayizala ngayiletha kini ingane njengokuyifuna kwakho. Ngakutshela mina ukuthi angikho ready for umntwana. Wena wenze njani ke wenza ukusaba kwakho. So nje ungangihlanganisi nengane yakho. Angihlangana. Mina ke ngoba ekhaya phela siyabusa uzophila kahle uzohlala kahle uzoba nomuzi wakho yini enqabekayo yiliphi iphupho elingafezekile lapho ngoba phela abaningi abakabi abantu basifazana abafuna ukuthi beshade behlale emndenini oright wena ke kupho ozobushoda ngabo lapho Ngiyabusa kini. Siyabusa ekhaya Wena kulo 3 years ngithandana nawe. Okokuqala nje ungoqo. Firstly the reason yokuthi ngingafuni ukuba nomntwana nawe. Ungoqo. Awungazi wena ukuthi ngigeza ngani ngiccoba ini emzimbeni wami. Ugeza ngamanzi nje. Awuyazi insipho engigeza ngayo. Even ngikuma period wena awukwazi ukuthi ngiyono sithando sami nasemali ambo thenga ama pads. Angazi lutho lwakho. Into ebesishare kuphela uthando. But when it comes to imali wena ubungangazi nje. Even kwama Valentines angaze nje ngithole surprise from you. Even kwi birthday angaze ngithole lutho from you. So manje ngizoba kanjani nomuntu nengane nomuntu njalo? Ongazi ukuthi umuntu esifazana uphathwa kanjani? Siqale kuma-period ngama-period ngwagcina esikoleni sashintshwa ama-period. I-birthday angena uma wakho mina. Wangitshela i-birthday. I-birthday ayihlangani nalezi ezikhulumayo nama-period. Ekhaya ukudla nje. Ukudla kamnandi nje-everyday. Ukudla ithanda ifridge beyivulwa wena. Chicken yami ikhona ifridge ivulwa wena ivalwa wena. Kunento efanele understand la. Angithanda abantu bakini ngithanda wena. Ngizekini ngawe. Ukuthi bengivula ifridge lakini akusho ukuthi bengisatisfied. There are things kufanele ngabe uzenza wena njengendoda kumina umuntu wakho. Leze bezikuhlula. Ukuthi ufika kanjani izingeni lokuthi ufuna umntwana kunezinto ezinjengalezi ezikuhlulayo angazi. Because if ungitshela ukuthi wena you are not my mother awuhlangana nebirthday yami. Nasenganeni ke kushuthi ke vele ngoba uyizala ngawuyena babuwayo. Mina engazala engamitha. Shuthi nakhona njengamanje ingane nemeke ngingakuyazi. Ngiyayazi ngathi hlala nami ngane ngambuza leyo. Uyayazi zalwa ngayiphi inyanga? Ngiyayazi. Zalwa ngayiphi inyanga? Zalwa uJanuary. Okay. Siyabonga. Kuwena izalwa ngayiphi wena uyazi ukuthi wayizala yiphi inyanga wena? Ngiyayazi. Njengoba wayigcina wayizala Ngiyayazi. ngoJanuary. Hey. Ngoba usuzwa mina kuthiwa ngishongo. I don't think ikhona umuntu wesifazane okwazi ukumisa for 9 months. Angayazi ngani yakho ukuthi wayizala nini. Angaya ngenzeka lokho ngoba phela ungayifuni. Phake mhlambe ke kwabanye ke but kumina cha. Ukuthi yes ngangayifuni, yes angangayifuni futhi namandla ngidingi. Kodwa nje ngiyayazi usizabona. It's okay, it's enough. Mangase ke mina ke ngithi konke lokho lezi izabo ibekile mangase ngithi ngiyazama ukuyilungisa ke singakwazi ukuthi sibuye sibe so late. Sekhona khona? Yes. Ngabe ngiyamazi? No, awumazi. Futhi isidingo sokuthi umazi asekho. Hayi angazi ke kodwa mina bengiyimisela ukuthi senzele ingane ukuthi ingane ikhule ngaphansi kwabazali bobabili. Kwakufanele lokho ukucabanga before uqhumisa ikondom ukuthi at least because ngifuna umntwana nalomuntu ukuze uzobona ukuthi ngisirious kangakanani angihambe ngiye ku waqala ngicela ngakho. Kodwa phela vele egcineni sonke sabantu siyawenza amaphutha nakho nje manje ngiyimisela ukuthi ngiyeke. No, ngikusaluka. Makhawule uyaqiniswa ukuthi akusafuni ukuphila ube nayo.
No, sengi-right. Awukushiso lokho ukuthi ukwatile, ukwatile isimo sokuthi waqhumisa ikhondomu. Angisakwatile, sesiside isikhathi ekwenzile lokho. Angisakwatile, ngadlula kona and ngamenzela ne-protection order ngoba nje ngingasamdingi eduze kwami ukuthi alokhu engibangela isicefelo ezongitshela indaba ukuthi ufuna ukuya ekhaya, ufuna ukulobola ntontoni because into kwafanele aqale ngayo leyo before aqhumisa ikhondomu. So wa decide ukuthi naqhumisa ikhondomu uqala ngibe nomntwana mina libe ngade ngamdingi. Ngoba oqala bengawazi ama-intentions akhe ukuthi amiphi ngami. Angiboni ukuthi khona indoda engakwazi ukuthi ivele suke yolobola umuntu wesifazane enganayo ingane naye. Bayakwenza nje abanye. What if awuzale ekugcineni sekulobolile? Manje kwezobe imoshekile, angithi yami imali ezobe imoshekile. Manje okay iyona ndlela enitesta ngayo yabantu besifazane ukuthi uqala fanele umzalise kuqala. Ngisho ngathiwa senza kanjani, anginandaba nalokho kodwa ekugcineni ngiyazi ukuthi uyazala, ngiyazi ukuthi ungakwazi ukunika ingane. Nakho indlela ifunekile. Yingakho-ke ngifuna ukwenza lokuqondile, hhayi ukuthi ngangikwenza lokho ngoba ngangifuna ukudlala ngawo. Wahlulwa yini ukuthi wenze ukuqondile ngale la ngithola ukuthi ngikhulelwe? Because phela uma ukuthi wakade wena uyimisele ngami kwakufanele ngalesikhathi uthola ukuthi ngikhulelwe wenze izinto ezi-right. Ngikwenza kanjani manje ngikufonela ungithuka, ngiyakufonela uziba ama-calls ami, ngangizokwenza kanjani lokho unganginiki ithuba lokuthi ngiyichaze. Ithuba lokuthi ngikutshele ukuthi ngiyimisele ngokwenza ukuqondile. Kwakufanele ngidile indlela owenza ngayo. That's why-ke ngingakwazanga ukuthi ngenze indlela eqondile ngokuthi mina nawe besingazwani ukhulelwe. Kuyimanje asizwani. Hayi shame bandla. Kuzobanzima. So ngazi ukuthi lesi sicelo sinaso kuwena Makhawula usho ukuthi asiphumeleli uqo alisalingani. Cha alisalingani. Ngiyaxolisa kodwa musi ngihlula ukukusiza but asikwazi ukumfuqa ngokuthi abuyelana nawe ekubeni mhlambe akekho lapho. Okwesibili ushilo wathi ukhona umphesini asenaye and uthi uyaqinisa lapho. Hayi ngizwa kahle sisi kodwa-ke protection order nje fika amaphoyisa lapha ekhaya uzongihlambalaza noma ukhekani ngibukwanisa nomakhelwane adla athi ngijwayela kabi yona. Yini ojwayela wona ngapha? Hayi ngijwayela kabi wena. Ngibukwanisa nama-house ukulethela amaphoyisa ama-protection order. Angazi futhi ngoba enyulenzi amaphoyisa akhona ngiboshwa-ke wena nje kodwa usazogcwala ngengane futhi ngizokubuyisela kini angizodlala. Izohlala noba ekhaya? Angikwazi izohlala nogogo noma nomani wayo. Eyazi uyanqana. Ngizodlala nabashana la ekhaya phinde ngizokudla ingane yakho. Hawu. Yebo. Cha yazi uyangimangaza. Wena wathi ufuna ingane ngithi. Wazenzela-ke ingane. Manje wena usuzoyibuyisa kumina ingane. Wondla abashana babo. Ngifuna ngibawe ingane. Wondla abashana babo. Abashana banabo noba bafanele babondle. Wondliwa yimini bahlala nami abashana baloboliwe ngithi nabo. Angithi wena ngifuna ukwenza into eqondile kulobole. Ubuye uzohlala nami. Awufuni. Uphinde ube stingy ngendlela ukuthi stingy ngayo. Yile nto engishoyo nje ukuthi ngizokulungisa lokho. Ha, ayi. Khona kumele sikulungise lokho siqhubene. Ngebhadi ngeke kwazi ukwenzeka lokho. Ingane yakho uma ukuthi ayithanda ungayilethi lapha ekhaya. Ngoba akekho umuntu ozohlala naye ngasesikhathi tshela ukuthi ngibhizi kamina. Oh malume wami. Umalume uhlangana laphi malume? Uzohlala. Uneyinkinga zakhe naye. Uzohlala. Wena uthatha inkinga zakho uzoyinika umalume. Nami. Wawulale nomalume wena. Nami ngihleli nabashana. Wena wawulale nomalume. Hayi phela ngisangalala naye mawuthanjalo. Awu. Ngamlethe umtshele efike lapha ekhaya. Kusho ukuthi wena walala nosisi bakho nje kulula abashana nje. Ukuthi bona uzobona. Osisi bami Eyakhe ingane ayo. abashana bami vele igazi lami. Leyo na igazi lamalume wakho. Ulambe uqoqosho malume wakho. Hayi, ngizwa kahle. Kodwa-ke soke sibone. Ngoba asinayo inqubekela phambili and akubuyelwana. Ngiyacela sivele sigoqela uhlelo ngiyacela. Ngiyabonga nesisi ukuthi ngiyangazi ukuthi nginade ngilethelwe yona la. Umuntu ezongisanganela ekubeni ngamfayela i-protection order ukuthi anidinge eduze kwami. Nakhona usafika nokweyisa nje bese singijwayela kabi. Kodwa-ke it's fine. Kodwa bengathi ngakusanganela nawe. Ngingasho ngoba Siyaphuma la. hayi. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi asiphumeleli asiwini ngesimanga sokuthi hayi Nkosi yami akuhlangani ngona and asikwazi ukuthi siphoqe.
mhlambe kuyolunga ngelinye ilanga asazi, mhlambe futhi ngeke kuze kulunge, mhlambe kuyogcina kunje ingunaphakade asazi. Cela ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare, mina ngiyathanda kakhulu. Bye. Is there black eye?